Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMogo Sonic, i-channel yefriki. Kubalulekile ukusubscribe nokulike nokunikela umuntu amandla nomuntu othanda lokunikela. Kodwa kunganikela kwi-channel, you can also nikela mhlawumbe endaweni ngakini kuma-organization asiza abantu. Sibheka la udaba olukaLondeka Zandile 428. Inamba yami sense kuphela ukungifonela ungangi-WhatsApp. Fonela from 9 ekuseni kuya 5 ntambama, emva kwalokho ungasangifoneli. Shuthi ekulondeka Zandile 428 with amen baba. Ngicela ukubuza unyaka la ngiphupheke ngizindala, kodwa ke ngisifaka upolish ngasithunga naseceleni kade ziqhume khona. So la uphupha uthunga izicathulo noma ulungisa izicathulo uzofaka upolish ziba zinhle, ziyabile bese simeni sakhona. So la ke singakusho ngezicathulo sike sakuveza kakhulu ukuthi izicathulo ziyangena kakhulu ohambeni lwezothando, ebudlelaneni bezothando. Izicathulo ziyangena ohambeni likamoya futhi nase nje into ethinta ke ibusiness nempumelelo yomuntu, yabo. So asibeke kanje nake. Number 1, ngenzeka lapho izicathulo kuwuphawu luhluma uzilungisa, ngoba lokho kukhomba lemizamo nalesinyathelo sokuxazulula ukungezani phakathi kwakho nomuntu wakho, noma nje kukhomba ukubuyisana. Futhi lento ingakhomba lokuthi kunalezi inkinga ozama ukuyilungisa ezizogcina futhi zilungile, noma ke umuntu osukumile walungisa umonakalo okade ukhona ebudlelwaneni bakho nomuntu wakho, yabona, nakwazi ukubuyisana. Kuma-Hebrew 12:14, zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa, ongenakho angeyibone inkosi. Kanti ke number 2, kuyenzeka uma uphofu licathulo sikuthande njengophawu luhluma uyilungisa, lungabe lukukhombe la ukuzama ukufeza inhloso zakho naphezu kokukhubeka nokubhekana mhlawumbe nezithiyo endleleni yakho. Futhi kungenzeka uma kunenkinga ikhona endleleni yakho yempilo nempumelelo, kukhombe ukuthi wena uyaqhubeka, uyazama, uyaqhubeka uyalwa nokuthi ugcine ukwazile ukufeza inhloso zakho, uzogcina ukwazile ukuzifeza impumelelo futhi, ngoba ugcine ukwazile ukuyithunga wayipolisha zabazinhle, yabo. Number 3, kungenzeka futhi ubophe izicathulo sikuthanda njengophawu luhle kakhulu uma uyilungisa, olusho ukuthi inkinga, inkathazo noma ubunzima bakho buzodlula kuphela ngokuthi wena usukume usebenze kanzima kuzokwazi ukuthi uthole ke ixazululo ezifanele nezinembile enkingeni zakho. Asivala ukuthi ke number 4, kungenzeka futhi ubophe izicathulo nakho sikuthanda njengophawu luhle uma uyilungisa. Lokho lungabuye likhombise ukuthi uzama wena ukulungisa isimo, noma ke uzama ukuthoba noma ukupholisa amanxeba omuntu omephule inhliziyo. Uma ungenza kube kunesimo uzama ukusilungisa phakathi kwakho nomunye umuntu, noma ukumthoba nokumpholisa amanxeba lowo muntu loyo okade umphula inhliziyo, engavela futhi leli phawu leli, yabona. Noma ke njengamanje umuntu mhlawumbe number 5, ongenzeka umuntu oke waliziba ubizo isikhathi eside, njengamanje usuthatha isinyathelo sokuthi ukubuyele uyolungisa mhlawumbe lapha edalweni, uyolungisa lapha ey'dalweni zakho ezikwembele ukuthi mhlawumbe kubuye kuhambe kahle, mhlawumbe uhambe lwakho lokuthwasa, ihambe lwakho spiritual alignment, yabo. Ingavela futhi lento ukulungisa ukupholisha izicathulo zibe zinhle, yabo. Noma ke kukhona impumelelo ezofika kuwena ngongini ngokuthi usebenze kanzima wakwazi ukulungisa ama-mistake akho empilweni. Siyabonga kakhulu ke besibheka la ukulungisa izicathulo, kuwuphawu oluhle kakhulu uma ulungisa sagcina ke zilungile zaba zinhle izicathulo lezo, ngabe ukuyithunga ukuyifaka upolish zaba zinhle, kuwuphawu oluhle. Inamba yami ngifonele kuphela direct, ungangi-WhatsApp, ungangisendele SMS, ungangibuzi futhi igama, zethula igama wena bese uhlala udabule. Siyabonga. Kulela